Siyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu uJesu. Isikhulumi sethu namhlanje umfowethu Siphesihle Biyela ozobe ekhuluma ecaphuna encwadini yabaseRoma chapter number 12 uverse 1 no verse 2 ekhuluma ngempilo yekholwa. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Kuyintokozo kimi ukuthi nikhonze ngezwi likaNkulunkulu namhlanje. Okhulumayo uSiphesihle wakwaBiyela. Sizobuka encwadini yabaseRoma isahluko se12. Sizofunda ivesi lokuqala nevesi lesibili, kodwa sizogxila kwelesibili ivesi. Sobuka kwabaseRoma chapter 12 sifunda uverse 1 no verse 2 bese sigxila kuverse 2. Kufundeka kanjena ke bathandekayo. Uthi umpostoli Paul, ngiyancenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu, kube ngokukhonza kwenu kokuqonda. Bese verse 2 athi ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu, okuhle, nokuthandekayo, nokupheleleyo. Namhlanje sizokhuluma ngaphansi kwesihloko esithi impilo yekholwa, impilo yekholwa. Zintathu izinto bathandekayo sizoyibona evesini lethu lesibili. Okokuqala sizobona ukuthi umpostoli Paul mangabe yala laba bazalwane ubayala ngempilo okungamele bayiphile, noma ubayala ngokungamele bakwenze, ilokho okokuqala. Okwesibili bese bayala ngalokho okumele bakwenze. Bese kuthi into esithathu esizoyibona ukuthi ubatshela imiphumela yokwenza lokhu azobe ethi abakwenze. Okungamele sikwenze 1, number 2 okumele sikwenze, number 3 imiphumela yokwenza lokhu umpostoli Paul abanxusayo labazalwane ukuthi bakwenze. Mhlawumbe sisazoqhubeka sibuke kuwo lamavesi. Ngifisa ukugcizelela ukuthi lamavesi uverse 1 no verse 2 wesahluko se12 kuyo lencwadi yabaseRoma aphethe yonke into ayishoyo umpostoli Paul elandelayo ku chapter 12 verse 3 kuze kuyogcina ku chapter 13 la ophela khona. So yonke into umpostoli Paul kulesi sahluko lesi ayishoyo uyisho ibanjwe ilamavesi okuqala ka chapter 12 verse 1 and 2. Uma singalahla lokho noma singakhohlwa yilokho sizothi mangabe sifunda kwabaseRoma kusukela ku chapter 12 verse 3 kuze kuyekugcineni bese siyawulahla umqondo, noma bese sicabanga ukuthi inkolo yobuKristu inkolo yokuthi simenzelani uNkulunkulu noma senzani ukuze uNkulunkulu ezosamukela. Kodwa masiqonda ukuthi uverse 1 no verse 2 ibona abaphethe yonke into umpostoli Paul azoyisho, singasizakala kakhulu. Asiqhubekeni ke bathandekayo sibukeke iphuzu lokuqala noma into yokuqala ayishoyo umpostoli Paul esibonayo la kuverse 2. Uthi umpostoli Paul ningalingisi lelizwe, ningalingisi lelizwe. Mhlawumbe yazibuza ukuthi kungani umpostoli Paul ayalela abazalwane athi abangalilingisi lelizwe. Uzokhumbula ukuthi inkosi uJesu mangabe ishumayela intshumayelo yasentabeni ngokaMathewu isahluko sesi5 mangabe ufunda uverse 13 ekhuluma nabafundi bakhe, inkosi Jesu yathi kubona nina ningusawoti womhlaba
Kepha uma uSawoti edumele, ubuSawoti bovuswa ngani na? Akasasizi lutho. Kuphela ukulahlwa ngaphandle anyathelwe ngabantu. Siyabona la bathandekayo ukuthi inkosi uJesu yayigcizelela ukuthi labo abazana nayo bahlukile futhi baphila impilo ehlukile and kuyabonakala la abakhona. Mangabe ufunda futhi ngokaJohane 17 ulalela umkhuleko wenkosi uJesu ekhulekela ibandla lakhe esezobuyela ezulwini ebuyele ngasokunene sikayise uNkulunkulu. Mangabe ufunda uJohane 17 ufunda uverse 16 ulalela inkosi uJesu ikhuleka uverse 15 uthi angiceli ukuba ubasuse ezweni, kepha ngicela ukuba ubalonde kokubi. Bese uverse 16 athi abasibo abezwe njengalokho nami angisiye owezwe. Siyabona labathandekayo kulomkhuleko ukuthi inkosi uJesu iyagcizelela ukuthi abakholwa yiyo abasuka emhlabeni mase beyikholwa, kodwa kumele baphile benakho ukuqonda ukuthi abasibona basemhlabeni. Nencwadi kaPetro mangabe ebhalela amabandla umpostoli Petro uyakuveza lokho ukuthi abakholwayo inkosi uJesu bazihambi la emhlabeni. Okungakho ke esethi umpostoli Paul kulabo bazalwane kule ncwadi yabaseRoma 12 verse 2 athi ningalingisi lelizwe. Lezi ibonelo sengizenzile yizo ke impela ngicabanga ukuthi zifakazela umbuzo ukuthi kungani kungamele silingise lelizwe uma siyabazalwane. Kodwa ke mhlawumbe uyayibuza futhi ukuthi kubukeka kanjani noma kusho ukuthini ukulingisa lelizwe. Ngamafuphi nje ukulingisa lelizwe kusho ukuphila impilo engahlukaniseki neyabantu abangakholwa futhi abangazani nenkosi uJesu. Yilokho ke ukulingisa lelizwe. Yilokho umpostoli Paul akushoyo kokuqala sesikubonile okungamele sikwenze. Yini leyo okungamele siyenze? Uthi umpostoli Paul ningalingisi lelizwe. Ake sibukeke manje lokho okumele sikwenze. Liyaqhubeka ivesi uthi umpostoli Paul kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu. Kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu. Indlela abathandekayo esiphila ngayo noma izenzo zethu esikhathi esiningi ziveza ukuthi kwenzakalani engqondweni zethu noma yini ehlale siyicabanga bese kuba kufakazelwa izenzo zethu. Uzathi omunye umbhali okuyibuze nje ukuthi yini oyilalelayo, yini engenayo iyekhanda lakho, yini oyicabangayo, yini le ohlala uyicabanga kangaka kakhulu egcwalisa imicabango yakho. Bese ebuza futhi umbuzo obaleke kakhulu athi awuyibuza mzalwane ukuthi yini futhi oyikholwayo, ngoba kubalekile ukuthi uyihlolisise izinto oyilalelayo, uyihlolisise izinto oyibukayo, uyihlolisiseke manje izinto oyicabangayo, ngoba impilo yakho noma izenzo zakho zizo influenswa yilokho okufakayo ekhanda lakho. Ingakho umpostoli Paul athi kodwa niguqulwe isimo, impilo yenu iguqulwe ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu. Ingqondo yethu kumele yenziwe ibentsha. Mhlawumbe umbuzo oyibuza wona ukuthi okay, ingqondo ke ngayenza kanjani ibentsha ingqondo yami? Ngumzalwane ngiyakholwa inkosi uJesu. Ngayenza kanjani ibentsha ingqondo yami? Bathandekayo, indlela yokwenza ingqondo yethu ibentsha ukuthi sibe sezwini likaNkulunkulu insuku zonke. Funda izwi likaNkulunkulu, khuleka. Funda izwi likaNkulunkulu ukhuleke. Ungayeki nokuhlanganyela nabazalwane ngesonto. Ukuhlanganyela nabazalwane kubaluleke kakhulu bathandekayo ngoba
umhlaba esiphila kuona siphila impilo ezibhizi, abanye bayasebenza, abanye bayafunda. And isikhathi esinaso mawungabuka nje isikhathi onaso sokuthi uyohlangana nabantu abakholwa izinto ezifanayo nezinto ezikholwayo noma abaphila impilo efuna ukuletha udumo kuNkulunkulu. Ukhona ukuhlangana nabo mhlawumbe kwiBible study phakathi neviki, uphinde uhlangane nabo nini ngesonto. Kuye kumangazeke mangabe umzalwane ekuthatha kancane ukuhlangana nabazalwane noma ekuthatha kancane nokufunda izwi likaNkulunkulu, ngoba umhlaba noma izwe esiphila kulona ziningi izinto elisifundisa zona, ziningi izinto esizizwayo, ziningi izinto esizibonayo, and zisemakhanda ethu isikhathi esiningi ziyaya engqondweni zethu, and singagcina sesiyikholwa lezo zinto ziye enhliziyweni yethu, bese nempilo yethu kuba impilo elingisa izwe. Kumele siguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yethu bathandekayo. Ingaguqulwa kanjani ingqondo yethu? Ingaguqulwa ngokuthi sibe sezwini likaNkulunkulu, sikhuleke, siphinde sihlangane nabangcwele. Nawu-ke umphumela wesithathu, umpostoli sesibuka iphuzu lesithathu. Umphumela wengqondo eyenziwe yayintsha. Liyaqhubeka ivesi uthi umpostoli Paul, ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu, okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Iqiniso bathandekayo lithi bonke abakholwayo iNkosi uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi bafundiswa uNkulunkulu ukuthi ke mase bekholwa kumele baphile kanjani, njengoba sifunda nje namhlanje. Ngoba uzokhumbula ukuthi ungakakholwa ubuphila inoma kanjani. Wena ubuNkulunkulu empilweni yakho. Bengekho umuntu obengakutshela ukuthi uphile kanjani. Wena bulalela inkanungo zenyama yakho and bese uphila inoma kanjani ngoba bekuwena ozelusileyo. Kodwa mangabe sesikholwa sifundiswa iNkosi uJesu ukuthi kumele siphile kanjani. Mhlawumbe ke sesingacacisa ukuthi imphumela yengqondo eguquliweyo umphumela wokuthi siyokwazi ukuhlolisisa noma ukuqonda intando kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu ke bathandekayo singayihlukanisa kabili. Khona intando kaNkulunkulu efihlakele. Mhlawumbe ngenza nje isibonelo ngayo ukuthi intando kaNkulunkulu efihlakele esingazilutho ngayo futhi esingahlangene nalutho ngayo futhi okungamele siyifune ukuyazi usuku nesikhathi iNkosi uJesu ezobuya ngalo. kuMathewu 24 uverse 36 iNkosi uJesu ithi, kepha lolo suku nalelo hora akakho owazi lutho ngalo, nazingelosi zasezulwini nandodana, nguBaba kuphela. Le intando kaNkulunkulu efihlakele esingeke thina siyazi futhi okungamele sifune ukuyazi, yaziwa uNkulunkulu kuphela. Bese kuzoba khona intando yesibili okuyiyona intando engicabanga ukuthi umpostoli Paul uthi sizokwazi ukuyihlolisisa. Intando kaNkulunkulu eyambuliweyo. And intando kaNkulunkulu eyambuliweyo intando kaNkulunkulu esezwini likaNkulunkulu. Nazike izinto ezinhle ngokufunda izwi likaNkulunkulu noma ngokuba sezwini likaNkulunkulu. Ingqondo yakho izokwenziwa ibe yintsha. Okwesibili uzokwazi ukuhlolisisa intando kaNkulunkulu, lizokufundisa izwi likaNkulunkulu ukuthi kumele uphile kanjani. Siphela lapho ke bathandekayo isifundo sethu sezwi likaNkulunkulu esikubonile, sibona impilo yekholo okungamele sikwenze, akumele silingise lelizwe. Okumele sikwenze kumele kube njani isimo sethu siguqule ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yethu. Bese sasesibona imphumela ukuthi sizokwazi ukuqonda noma ukuhlolisisa intando kaNkulunkulu. Amen. Siyabonga kakhulu ngokuthi nisiphe indlebe. Sibonge kakhulu nakumfowethu othatha isikhathi sakhe ngokuthi azosikhonza namhlanje. Intshumayelo kanje ziyatholakala ku YouTube na ku Spotify, Amandla Ensindiso Podcast. Ngiphinde Amandla Ensindiso Podcast. Siyabonga.